uyayisukelaphi aze asho kanjalo ngoba it's not just the only thing. Wayekhuluma ekuseni ukuthi angiyanga kumembesa. Wayesusela lapho yena. Ofisha uyawazi ama-reason ukuthi why ngingayile mina kumembesa. Mina ngiyawazi. Angikushongo yini kwena ukuthi uma safuna more explanation makuthi awuzwanga kahle kakhulukazi, I'm available to explain to you what whether you all right with. My first reason yokuthi ngithi akangakhulumi kwakuwukuthi ngamnika i-opportunity on the table ukuthi ngicela ngichazele ukuthi why ethi ngeke asakwazi ukuza. Wase yangitshela ukuthi ngeke achaze phela lapho full stop. Indlela angishiya ngayo kungathi akangikoleti lutho vele. I-relationship yami nawe angikaze ngiyincikise kuMthombeni. Ihlezi izimele iyodwa. Thobile, indoda yami, umyeni wami nami owayihambisa umembeso kubukini. UMatongo noMusa Mseleko bathi uma sebeqedile